Sanibonani guys, igama uNqabileni Basile Mazibelang eIthunga ngomhla ka-30 January. USanele uke wacela uMamFethu ukuthi-ke amsize aqombe phansi uNtanzi ngoba-ke uwumthelela omubi kuphinda. Ushilo ukuthi, weMamFethu, ngabe uyayiqhenya yini ngophinda? Uyabona kodwa ukuthi ingane yakho iyaduka endleleni idukiswa uNtanzi. Futhi ngabe ubaba oqotho kuyena, umfundisa indlela elungile kodwa umfake weni. Ngakho-ke ngisize ngiqombe phansi uNtanzi ngingakabi late ukuze indodana yakho ngeke uyiswele. UMamFethu-ke guys, umane nje wayinqaba yonke leyo nto le, ebona kahle ukuthi nje uNtanzi kade aqala ukuba ubaba kuphinda wamkhulisela indodana yakhe uyise engekho, so nje ngeke akwazi ukumphendukela njengotshwala esiswini. Uthe efika-ke nje endlini uMamFethu besathi enza imisebenzi yasendlini elokhu ecabangile lamazwi lawa akade wacelwa uSanele. Wafika-ke noNtanzi. uNtanzi-ke guys, angazi noma unamehlo amaningi yini ngoba ngathi uyasola ukuthi uMamFethu khona into ayaziyo noma ayitshelwe yizitha zakhe sengase ayisebenzise ekutheni-ke amqumbe phansi. Ngoba namhlanje uNtanzi umane nje wathi, hayibo, weMamFethu, awusho usuqomile yini? Hayibo! Wamane wathi uMamFethu, yini mnumzane, yini ubuze njalo? Wathi ngisho phela lo mgeqo osemqaleni wakho, eyi, angeke umane nje uthenge loyo number. Ngathi ngathengelwa nje umuntu oseduze kwenhliziyo yakho wesilisa. Wathi, oho, uyazi nje ukuthi ubani oseduze kwenhliziyo yami? Uphinda. Wathi, awu, Uphinda usathenga umgeqo omuhle kangaka? He, umuntu akalahla. Uyazi nje MamFethu, ngithi angikubonge ngendlela nje othembeke ngayo le ekhaya. Yazi ngendlela abekade emteketisa ngayo uMamFethu namhlanje uNtanzi ubungaze ufunga ukuthi ngathi vele kukhona osemtshelile ukuthi hey wena uMamFethu, ungase isetshenziswe ukuthini? Akulize wonke lo mbuso lo uzama ukwakha la. Guys, akupheli-ke lapho. Uthe, weMamFethu, awungitshela, yazi omunye ogada bami bake bathi uke wanyamalala nje isikhashana, ubulaphi? Wathi, uyazi phela uMamKhize uke wangibiza, yazi indodana yakhe yahlupha ile eyiphara, isimane ingene emzini yabantu intshontshe, manje nje ibesicishe nje isibhekene namaphoyisa. Wathi angize ngizomsiza-ke. Wathi, ayi, kodwa-ke ngoba vele into ephathelene noMamKhize akunankinga, kodwa uma iphathelene nawe kumele wazi ukuthi le khaya uyohlezi uphephile, ngiyokwenza noma yini ukukuvikela MamFethu. Hayibo MamFethu guys, wancibilika-ke njengerama ebona phela ukuthi uNtanzi ngampela hayi uyamhlenga yena nendodana yakhe, okusho kona ukuthi noma thiwa uyacela uSanele uze uma ngobhozo phansi ukuthi kuqunjwe phansi uNtanzi, uMamFethu kumele aqhubeke athi cha, ngoba phela-ke uNtanzi uyena obondlayo laphaya ekhaya leli ahlala kulona. Akupheli-ke lapho. Uthe kusanjalo-ke kwafika indoda esebenza eMagwaza Construction, le esiphethwe uZama Benophinda. Shuthi le ndoda le ike yaphahluka yasho ukuthi yena ayisoze yaguqela oNtanzi, yena uzolinda oMagwaza beze bebuye abazozwa ngoNtanzi. Kanti-ke siyazi bonke abantu bakaNtanzi baney'ndlebe yonke indawo. Le ndoda-ke ifikile-ke emagcekeni akoNtanzi izoqula ukuthi kungani ifaka umoya omubi abasebenzi baseMagwaza Construction. Kungani ithi yona isoze yakhothomela oNtanzi? Yingani le ndoda le izibona iwubhongoza, izibona nje sengathi abantu bakoMagwaza ibona abakhulu ukudlula oNtanzi? Yo guys, ibingasaxolisi ingane yabantu, ibingasaxolisi ingane yabantu, ibisho kahle ukuthi nayo ibingazi ingenelwe yini yonke lento ebikade yisho, bekade ingayihlosile. Lapho uphinda benozama, hawe ma, kungathi nje uthela amanzi emhlane wedada mekhuluma bandla. Bese bedayisayidile nje vele ukuthi bazokwenzani ngempilo yakhe leya mntwana, befuna nokuyibeka kuNtanzi ukuze phela banconye kuthiwa nje hawu laphaya, hayi, baphethe ngampela ngesandla sensimbi, iron fist uqobolwayo. Guys, kuthe bandla kusachaza-ke bandla, Nkosi yami, lokho komfanyana, hawu, waze washo nanokuthi nginendodana bandla engiyikhulisayo, sasho isibhamu, qwa qwa qwa. Phinda-ke lo dubula lo mfanyana. Umane wahleka uZama wathi kodwa phinda,
Awusamyeki ngisho ukumyeka aqedile inkulumo yakhe, kodwa wena wathi uNtanzi, yabona-ke uyindoda phinda. Indoda iyawugwinya unembeza. Kumele besazi labantu ukuthi singoba. Uma ukuthi abahloniphi, inhlonipho sizoyifaka ngenkani. Kanti uMam Faith ubuka yonke into ngewindi. Umane nje wabamba umoya. Wangafuna ukuhayiza koNtanzi, wagijima, wathi inyawo zami ngibelethe. Uyaphila yakhona, uyale koMagwaza. Uthe engena koMagwaza akangqongqozanga, ungene neyicabha, wathi maye, maye, maye. Hawu kodwa Nokwanda ubuqinisile. uNtanzi Silwane wayijika ingane yami. Ngizonisiza noma yini enifuna ngiyenze ukuthi ngiqumbe phansi loya muntu ngizoyenza. Hey guys, ngibona uNjinji ehleka kancane kodwa engafuni ukukhombisa ukuthi le nto le ayikhulumayo uMam Faith iyamjabulisa. Wathi ngitsheleni ukuthi ngenzeni, ngeke ngivume ngengane yami mina engayithwala 9 months noma kuthiwa ngiyajeza ngijezeke mina, kodwa ingane yami imsulwa. Hayibo guys, hayibo Mam Faith. Shuthi-ke kuya ngamagama enkehli. USanele uzoyithola lento ayifunayo. Uzokwazi ukuthi athole usizo kuMam Faith, ukuqumba phansi uNtanzi wonke guys. Kuye kushiwo kwathiwa-ke naye uGoliath waqunjwa uDavide. uMam Faith phela uwumuntu okugcina uNtanzi angamsaba, like umbona angazi ngizothini, akayona i-threat at all. Kodwa-ke yena mpela lo muntu abekade ngambhekile uyena mpela-ke umuntu ozomqumba phansi. Imagine umuntu akade emphakela iminyaka ngeminyaka phansi kophahla lakhe, umuntu kahle kahle omenzela ukudla, okuyena ogoqoza amabhodo akoNtanzi, useyimisele ngokuthi asebenzisane noMagwaza umqumbi phansi. Guys, Thuba uThemba itshe. Ngoba lona-ke uthi uma ulibeke la, uhambe, uphinde ubuye ulifice lisalapho. Umuntu uyajika-jika. Kuhle kwamasonto ibhasi. But anyway, aphela lapha amazwibela namhlanje. Kazi uNtanzi uzovuma yini ukugoba uphondo agotshwa uMam Faith? Kazi uphinda yena uzizwa kanjani mekuthi unina omzalayo uyena lo osebulele lo baba lo ayitshela ukuthi hayi uphethe impilo yakhe? Ngoba phela manje uzibona ehambela phezulu. Uphinda ngenxa kababa uNtanzi. Akasabizwa manje ngoNtanzi, usebizwa ngobaba uNtanzi noma uMpangazitha. Uphinda ngendlela amhlonipha ngayo uNtanzi. Kodwa-ke sobona guys ukuthi-ke konke lokhu kuyophetha kanjani.